ukuphendulana uzoholwa kuye usibonelo sithi kukhona isibonelo isibonelo sandokuganwa. So sekunosibonelo oganiwe ethimini nosibonelo oyimpohlo ongaganiwe. Phela-ke usibonelo lo labo umtshali oganiwe. Okuyena ozosibonela uhlelo lemibuzo. He's our media relations person, shuthi yonke into emayelana no anything nje ehlanganisa media yalo mcimbi nani uyena umuntu all right ukuthi ungathintana naye ngicabanga ukuthi kanjalo. Siyabonga. Wakusiwo ke usibonelo kamtshali oshadile. So the media colleagues. So the processes of media house so of course yes. Mina ngifuna to confirm date njengoba thi 4 is it 4 October or which month? It's 4 October. It's 4 October 86. Thank you. Yeah. Don't take the yafi. That's a produce or something. Success. Abahlanganiseli womhlanga or by exclusion. Uphendula umbuzo wakho mphathi siyabonga umbuzo wakho besifisa ukuhlanganisa zonke inhlanga kodwa okwamanje akwenzekanga ngoba indlela yokuxhumana njengoba kusho ngisazi ukuthi nakulaba kule province yaKwaZulu-Natal esingafuna ukwenza kube namaphutha mhlambe uma ikhula into yethu unyaka ehamba sizama ukuthola ngokwey'nhlanga ezinye ukuthi hambe bona futhi nanokuthi mhlawumbe sebebonile lokho siwuvule ngonyaka ozayo bavele phela abaphethe nangokwey'nhlanga zabo sibone ukuthi singafakana kanjani ayibandla lulu kodwa kube ukuthi indlela yokubacinga sibathole asazi singabathola esifisa kodwa sithemba ukuthi mhlawumbe ngokusaba sebekubonile sikwenza mhlawumbe nabo sebosondela sikwazi ukuthi sifake zonke inhlanga siyabonga kakhulu. Itumele ngithi from Soweto even again. Bengifuna ukubuza ngama prices. Are the prices for abantu abadala? Umntwana akangakusho uqinisekisa ukuthi abantu abaphilayo bayithola ukwasha ifoni kodwa akangisho iprice ngoba ukuthi ithe sonke into ngokusonala sojabulisa abantu asizwe ahlole abaxhuzwa kodwa ngisukuthi bakhetha ngokwenda udingeka uyawasha so bayothola imali ukwasha ukwenda nabafisa. ngokusala kuzofuneka ukuthi izinhlanga zibe khona ngokuphinde ufaka futhi nezokufunda ebethe khona ingoma ekhona then ngifisa ukuthi sigqugqumezele noma into engenzayo program engenzayo ngigqugqumezela abantu nje bonke hostel ukuhlala bakhona ukujula kwey'nhliziyo nokuphakama kwazo so bengifuna ukwazi ukuthi mangabe kungenzeka yini mhlawumbe identify inhlanga mhlawumbe noma Lesotho noma Shana nakhona ukuthi ngikhulume nobani mhlawumbe umuntu akathinta pha uzibomvu ngizoqala la noma ungazokulandelisa mhlawumbe umbuzo wakho kodwa la kwi-post yethu iyavela i-Wits University iyavela i-TUT iyavela ne-UJ sizobe sinabo ngoba kulo 55 umbala nabo even mhlawumbe okunye bese kusazenzeka sizobahambela nabo ngoba mhlawumbe sizobahambela nabo just for motivation
ama-university bathe bazosilelela bona abafundi laba bakhethe ingoma. Lokhu kuyinhlanga njengoba ngishilo kuze bonke ukuthi besikenayo indlela yokubambela ngoba sibazi. Ngisho ukuthi ngathi uma kwenzeka mhlampe khona ukubabona mhlampe uthi nge-straight ngesoto ungakhona beyindlela Ya yikho ngithele kuze bonke kodwa kulo nyaka ngoba sayisila lento ukuthi simix 55 ngoba nevenue yethu kufanele sibe nenamba eqondile. Uma bekhona sizokujabulela mhlambe ngiyawoza amayiphindiphinda bese sisondela nabo sibuke ukuthi bona bahlala kanjani akushayisani nesikwenzayo bebengangena kanjani. Asindonke ukuthi asibandlululi asisho sifuna amazulu kuphela siyazi ekhuluma inhlanga eningi kwanza kuthiwa noko amazulu afana isibanda siyafisa nabo ngoba ngisho ukuthi silomabaso webomholi wepolitiki kodwa lapha kazinto zepolitiki kodwa umholi wepolitiki lapho uze ukuthi sizosengomeni naye futhi umholi kahulumeni futhi abantu wahola bonke kahulumeni ngaba ukuthi-ke naye mangathiwa bayaqhamuka ngeke athi abafinjwe lapha abakusiba bangakithi kodwa sikwenze lokhu ngoba nalapho besisakaza okwamanje. Ngicela ukubuza nge-age group mhlawumbe ukuthi kumele kube ney'ngane ey'ncane ngoba ngeke ngabona iy'ngane nje ngokusela ziningi zigida ingoma so angazi noma kune-age group noma mhlawumbe kuhamba kanjani. Okwamanje besisakhuluma beseyingoma yensizwa zentombi hayi mhlawumbe bazocathi ingane ziyawakhetha amakhathi ekhoneni kufanele ukuthi bagide singene nabo lokugana nami nje usutha sana ngakano 5 ngamagrade man ngaqala esikoleni ukuthi usutha sana ngikhithi ingoma esikoleni nganginamagama amaningi ngoba ngangikhithi siyazi hayi wasengathi ngiyibhola kodwa ngikona ukuthi ukuhlonishwa noma mphathi wami iy'ngane ngicabanga ukuthi i-level yazo ithi ngoba isesey'koleni azifundiswe iy'koleni lento zikhuphuke nayo ukuze noma sey'fike sike lomsizo azi ngokuthi isikole siyahambisana nengoma so mangathiwa thina siyothi abagqugquzelwe yithi khona la kuzoba limaza khona uma ngibuka esikoleni kodwa thina ngaphandle bayithi ukhulume naye uzani uzosigqugquzela ingane lapha esikoleni sikhona futhi uyabona sifike ngidala ingoma nifunde kuyenzeka okanye kodwa lokho-ke nathi sivulizane umuzane ey'koleni nizogqugqumezela ngoba kubalulekile nakhona bey'koleni abasebancane bakhule ngaso iy'lokuzana isintu yes yeah kunjalo. Ngicela ukubuza ukuthi ama-group azongenela ingoma uqala ku-amateur until kulaba abadumile. Ngicabanga ukuthi hlonishwa ngingaxolisa khona abasangena bamukela siyamukela sibona sivakashela abafowethu lapha nabo uveze emnyama nolokhuzana novyatinyela siyabonga abafowethu siyanamukela abezile njengabaculi abangihlelo ngimukela iy'nsizwa lapha nazo ezinsizwa eziyingxenye yomcimbi njengey'nsizwa kodwa phela ukuthi umuntu umculi ngeke ushiye udumo lakhe ngeke uthathe ngeke ngimphuphe abafowethu ukuthi ngiyabona futhi kwamakhathi kuyaphindezela nabo banefolo labo sebenzisele bangena ukuze banefolo labazogida bathi ethi igama labo bathi ezomdolofeni babathaba lefana umyovu nomlethele
Kodwa-ke bafowethu siyanamukela zithi nazo ezingene. Le ishoyo yama-amateur engomeni kushamela. Alikho i-amateur nodumile. Ngoba engomeni siyalingana nje. Futhi nawe uyobona nangala la ngeke. Kuyalingana la akufani nasemculweni. Khona osedumile khona cha. Engomeni kuyalingana kuyahloniphana futhi. Njengokhona umuntu bese nesigaba somthiso ngisho kuthiwa ngokweminyaka ngaphansi. Kuyahlonishwana umdala omncane ahlonipha omdala. See, cover colleagues. Siyabonga baba umtshali, siyabonga bamagasela. Ngicabanga ukuthi bayasibamba isikhathi laba bantu abaqeda ukungena because bese nginewari phakathi enhlizweni because I think iyona aspect ebisisele ukuthi abantu bebezobuza ngoba abantu masenza into bayathanda ukuyiqhathanisa ukuthi manje eGoli aninawo yini amaciko cha sinawo. Bakhona yili igama labo lelo lifike nombeje. Balivuma bonke singamsukela umbeje balivuma bathi banithanda igama lichaza ukubona. Bathi-ke ezomdolofiya bayifolo lamaciko asondelene nalento. Abashayi bengoma hayi ukuthi badume ukushaya ingoma emini cha bayagida nje vele bayagida. Kukhona-ke kubo kukhona uBonifezi nje bese ngenile uMnovu ngoba umfezi ukhona uzoba introduce ngokuhamba kwesikhathi but asiqhubekeni sizobanikeza isikhathi sokuthi azo-introduce ukuthi uphethe bani ethimbeni lakhe. Bese ngicela ukuthi sidlulele angivaleli muntu colleagues ni right nonke akukho kusele imibuzo esele yonke imibuzo iphendulekile. Ngithusa ukuthi-ke sihlanganisa abantu bengoma la endlini but angikaze nje ngizwe nje ngisho ukuvukana nokukodwa noba amagasela la eceleni kwami kade ehamba ngengoma kodwa akatshengisanga nokuthi uwuye umuntu wengoma. Kufanele kusemazwane ngoba kuyahlonipha. Asihala zini. Asihala zini. Ngoba bekusathiwa ngisho inhloso yosuku. Mase nje uzokhamba usukhewula lobalakana nasebenza. Akusho ukuthi angenza inhloso yosuku. Ungasho inhloso yosuku. Yabo. Yebo nje.